Zasi kubantu bonke emphakathini, kubathandi bomculo. Ubaba uDlomo lona okhulumayo, osebenza noMjabulisi noma osebenze noMjabulisi from 2017, bese ngophembela emnandi kwaze waphinda waguqula ke igama waba uMjabulisi. Sebenze naye suka phansi uMjabulisi ke. Befika kumina babesafisa ukuba ne-album, ngase ngibakhiphisa ku-engineer wokuqala uNano. Ngasebenza kahle noNano, ngakhokha, ngaphinde ngamphusha kakhulu, ngigijima naye, sisebenze nje kahle kuze kuba ukuthi uye eMzimkhulu nakhona omabhuluka sasebenza kahle la ngaze ngisenza khona i-24 hours. Ngacela umfowethu uMdumazi ukuthi akwazi ukufeature ukuze amkhuphule, kwaba kuhle. Ngaphinde sasebenza sesiya eTax Studio la sisebenze naye, waphakama ingoma Majitam, sisebenze nje kahle. Indlela ebesisebenza ngayo ke bekuwukuthi vele mina sukela phansi kwaqala ngiyamkhokhela ey'tudio, ngiphinde ngenze yonke into, ezindleko zemali, kungakafiki lapho eqasheka khona kuze kuba kufika ukuthi uyaqashwa. Ngiyacabanga ukuthi umhlelo umcimbi oqala wangilekelela ukuthi amqashe umfowethu ke emcimbini intola. So kwakuqala nje ukuthi hawu, useyakwazi ukuthi aqasheke, futhi ngabuyela kubona ngaba nikeza ukuthi bajabule. Kwangokuqala angisho ukuthi ayi, le mali mhlawumbe izokhava mina, ngoba kwangokuqala ukuthi bathole imali. Siqhubeke nje sasebenza kahle. Into ebingiphazamisa emsebenzini kaMjabulisi ila ukuthi ngisebenze kahle naye, ngase ngiba nomfowethu uGezani. Gezani ube graphic designer la kade ngenza khona lokho. UGezani kade nje ngasebenza naye ke from Amahlola Mvula, senza umsebenzi kuye ukuthi asenzele ama CD cover, uyasenzele nje neminye imisebenzi kumaciko kade ngisebenza nawo, bengisebenzisa yena. Ngakwazi ke nabo ukuthi uMjabulisi ngimuse khona from kophembela imnandi, ngimusa kuGezani, noGezani abize ke imali yakhe njengendlela ejwayele ukuthi asebenze ngayo, ngimkhokhele. Kodwa okuhamba kuhamba kwaba inkinga ilapho ukuthi mhlambe made sisebenzile, ngakhokha, bese kubhaleka inkampani yakhe. Kwathi ungiphazamisa lokho, saxoxa, saqhubeka ke njengoba kuze kwathi ngo-2024 ngakhona futhi ukuthi ngenza i-deposit ku-Thuthani, ukuthi tax studio, ukuthi uMjabulisa ukhipha.